Mtamareshi. Awuvule la ndoda, awuvule. Yabona ngishishwa ilanga. Mina nguzulu omnyama ondlela zimhlopheza khaya imnyama ngasifuza isulu wabheda yamuza intu isikhulunga mfuzi inkulu ngiyatshelana So awusho Mtamareshi ugqirhile. Why ubuza? Cha phela ngibuza ngoba uyi-security. This is why ngibuza ugqirhile. Besides usking security, why ubuza exactly? Come on Mtamareshi. I-rule security nje leyo. Okay. Kunganjani ke mhlawumbe ngikubeka isandla uzobona ukuthi ngiqhehile noma cha? Cha phela lokho akona lokugqirha. Ukuqina lo ukuthi ubusha umuntu ngesandla alimali. Kanti manje ocansi why ungibuza personal kanje ngempela? Mtamareshi. I-rule. Naleyo ke i-rule ama security. So i-rule ye-security noma ngabe liphi security noma mhlawumbe i-rule ye-security eqinene nami ngqo ngoba mhlawumbe ngiyi-security enginasibhamu. Hayi esibhamu ke angazi nje ngithi nje vu. Mina bengisakhuluma nge-rule nje kuphela. Mana ke nocansi. Uqonda ukungitshela ukuthi wena nawe njengoba mhlawumbe umakhenika nje ikhona into oyisebenzisa ukuze ukufika izinto la emsebenzini bese wena uyakhanda. Hawu. Kanjani ngizandise lo msebenzi? Phela the more kufa izinto the more wanda umsebenzi ngakumina. Nocansi. Should I understand? I-rule yomakhenika ke nje nayo le. The more kungafi izinto is the more ngekukhenika okusho ukuthi ngaphelana noma umsebenzi noma kanjani. Oh, hayi bengakaze ngiyibuke ngalelo solelo. Kanti lento e-rule isanda kuba serious. Kodwa hayi mngana bungazi ngiphendula umbuzo ngibuza wona. Ukuthini manje nocansi? Ukuthi ugqirhile yini? Yabona manje nocansi ucabana into ezokwenzeka. Ngoba phela ngazi ukuthi njengoba uzela emsebenzini uzokhenika mina. Nocansi uzokhanda mina. Hayi awuzulele wena ocansi. Bafowethu, njengoba silana nje sonke sebasha singabasebenzi ongenzeka ukuthi singaboni ngasolinye. Kwenze nokuthi futhi singaboni ngasolinye naye umphathi uqobo. So ngithena ke asize la sizibhalele thina ama rules kuqala engakafiki nawakho ukuze ethi mayifika nje sibe simnika into esi-right. Umuntu enze shona ukuthi umebeka leyo rule leyo ifaka wonke umuntu. Njengokuthi nje akumele besebenzisa umakhala ekhukhwini la emsebenzini. Hawu, kanjani manje? Uma kuwukuthi uyasebenza ubusiness phone lokho kuyakuphazamisa umsebenzi, kuphazamisa isikhathi somsebenza, ungenzeka kuphinde uphazamise nabanye abasebenzi. Cha, bafowethu, angivumi. Yabona phela mina umsebenzi vele ukugada egethini, so ngimile lapha. Sho uma kuthiwa ngiyichofa ifoni ngabhoreka kuze kwenzeka mhlawumbe igcine sengizumela nokuzumela. Yona maha, angazi uphazamiseka kanjani ngoba phela wena usebenzela endlini, mina ngisebenzela eminyango. Hayi bafowethu, cha yabona ke le phone ayingifakeki impela mina. Hayi ngiyakuzwa. Usengeza umuntu nombono wakhe. Cha bafowethu, mina into engikhala ngayo lento yokulova. Yokuthi mekuthiwa mawulovile kuthiwa ubuye ne-sick note emsebenzini. Ekubeni sazi kahle sonke ukuthi akuyena ukuthi umuntu othi megula aye kudokotela abanye bethu baye enyangeni nasezangomeni. Cha Mtamareshi, suyageja ke manje. Yabona nje mina angizihambi inyanga nezangoma. Ngithe la akube yinto ezosifaka sonke njengabasebenzi. Mana ke Mtamareshi. Kuleli phuzu lakho lokulova. Asithi ke manje na uma ulokhu njani ulovile kufanele njengoba ulovile kufanele kuphuma neproof ukuthi ulovile. Asithi ke uyesangomeni noma enyangeni. Ikuphi okuyiproof kufanele ufike nawo ukuze uveze isiqiniseko ukuthi uphuma lapho. Awu phela ungaphatha wona umuthi uze nawo la emsebenzini obvious. Mtamareshi Mtamareshi. Yazi nabe ngicabangani ukuthi yena ubuya lapha enyangeni noma esangomeni ufike ushaye iselfie ube usendela yena umphathi
kwenze liholele lelo suku lolo. Cha nocansi, ngike ngayisho nalento le. Ngithena mina yonke into esibhala la phansi kuleli bhuku into esifaka sonke. Leyo ayisifaki sonke mina ngishilo ukuthi angizihambi izinyanga nezangoma. Hayi. Lunge. Nocansi ungabeka nawe wakho umbono. Hayi mina ngithule du. Uthule du noma uthule tu? Ngithule du. Nachathi. Akushiye ukuthi du, kuthiwa tu. Njoba nefoni nayo isho mase cisha, ithi tu bese yathula. Yabona ke manje lento esenibanga njengamanje into engekho. Uthula tu nokuthula tu into eyodwa nje le ukuthi kuhlukile imi. Uthula tu izulu, uthula tu isixhosa. Uma nje iphi inkinga lapho? Yabona ke manje angisathuli. Awusathule du noma usathule tu? Tamarish. Angishongo ukuthi ngithule tu noma ngithule tu. Wena okwakho nje ukuthi ungilalele lento engizoyisho manje. Ngikulalele la noma ngikulalele le. Oh hayi ngathi ayisahambisananga kahle le. Qhubeka nocansi. Cha bafethu ukuthi nje khona udaba lelo engifisa silungisa yabo lolu daba lelo lokulova. Ngoba kwenye ama fortnight ngike ngalova mina. Angitholanga kodwa iholo lami ngoba nomlungu uthena akuyena ubiological brother wami lo oshonile. Oh kodwa umphathi wayeqinisile lapho. Umuntu omholelayo biological parents, biological kids, biological siblings. Okhazini abangeni. Ima again ubiological cousin wami. Nocansi umuntu biological umuntu ozalwa naye ngokwegazi. Uyaphinda futhi akuyena no cousin wami. Ngiyabuza. Nabona iyona ke lento leyo ngenza ukuthi ngithule. Hayi phela khona ku sensitive ngoba sekuyisifo phela lesi kodwa ya kukho singakwenza. Mhlawumbe kodwa into esingayenza ukuthi thina sihlanganisele umnikelo ukuthi uma kuwukuthi khona umunye wethu oseshonelwe mhlawumbe yilunga lakhe abese thina simnika lowo mnikelo ukuze naye aduduzeke phela singathi mase siholile bese yaswela. Hayi ya cha hayi uqiniseleke lapho. Omunye kumthetho engubonile lo wesikhathi. Angithi niyazi ukuthi thina singena u7 siphuma u4 kodwa umphathi wethu wathini asingene 15 minutes before isikhathi sokusebenza kodwa ukho lo 15 minutes before after ukusebenza. Before after kusebenza kanjani manje? Angithi thina singena ngo7 isikhathi ekseni siphume ngo4 kodwa thina isikhathi singeniswa ngaso la u7 kodwa asiphumi u4. Oh. Cha bafethu mina into engibuzayo la ukuthi siphi isikhathi sokuwasha ikhaftin, siphi isikhathi sokugeza, siphi isikhathi sokuyilungisa, siphi isikhathi sokugqoka, siphi isikhathi sokwenza imakeup. Ya lethe. Amandla! Awethu! Amandla! Awethu! Amandla! Hey Msindo. Amandla nazini ngamandla nini? Hawu. Animeni Silebe. Seniya makeup nini? Namajonga seya makeup. Hayi, kulungile. Angithembe phela ukuthi le mithetho ebeniyishiqilela lana imithetho phela ayizosiza sonke la ukuthi sibambisane umsebenzi yethu yonke ihambe kahle njengokwesicelo sami. Cha mphathi besingakayibhali phansi kodwa usukhona esesiphume nawo njengabasebenzi. Ya, ngilalela. Phathi angithi uyakhumbula ukuthi wathi kumele sifike 15 minutes ngaphambi kokuba siqale ukusebenza. Kodwa manje asinawo lo 15 minutes sesiqedile ukusebenza. Uthini kumina? Phathi siphi isikhathi sokuthi siwashe ikhaftin zethu? Siphi isikhathi sokuthi sishintshe? Siphi isikhathi sokuthi thina sigeze? Isiphi isikhathi engikwazi ukuyipropose ngaso njengomuntu wesifazane? Yabona ke wayibeka kahle ke makeup design. Madebe. Isikhalazo sakho angisishaya indiva mntana omuntu. Kodwa ukukhuluma nami umile ngenyawo angiboni kuyinto ephusile leyo. Hlala phansi Madebe. Niyabona leyo kufika early. Nanoma kumuphi umsebenzi kufikwa early. Kodwa lokho akukunikezi phela igunya lokuthi njengoba unifike early sekumele uhambe ngaphambi kwesikhathi. Ukufika early kufana nepolice kuwena. Akuwona phela umthetho lowo. Police iphi mphathi? Nkosi yami. Angikwenzela umzekelo. Uvuka ngasikhathini Madebe? Uvuka ngo5 ekseni. Uyabona ke? Senizogcina nina senibanga ukuthi uvuka ngasikhathini ekseni andukuba ufike la emsebenzini. So
mina nemiqatha angisifuza ukuthi thina sivuka sikhathini. Tamarishe awukahle. Mphathi sekwanele manje sesiqedile bese ngakho. Hayi ke mase kuphelile kwenu sekuyimina ke manje. Anitshele mina ke bafethu. Yini le? Ithishu. Good. Uyabona mina la ekhaya uma ngithenga ithishu ngisuke ngiyithengela ukuthi iqede inyanga. Kodwa le uyayibona nje ukuthi kwathi kuphela inyanga. Hawu, gone yona. Umaha. Umahadebe nitwenze njani? Umaha uqede ithishu mlungu uyena umuntu wesifazana. Hayi. Mntamarishi asilungise lento ndoda yamadoda. Mina ngize la kunina ngoba ngiyazi ukuthi ithishu le nonke la niyayisebenzisa. Isizathu singenze ngize la ukuzonginqusa phela ukuthi nisebenzise kahle phela ningayibhubhudli madoda. Hayi. Shuthi mina ngifakeke leyo mlungu ngaphela mina ngisebenzise ithishu. Hayi. Hayi kahle ngamatshe Mntamarishi. Lalela. Mina ngize la ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ninonke la nibathathu nikanje nonke la ithishu niyayisebenzisa. So mina bengizokunqusa nina nje ukuthi ngicela phela manje nisebenzise kahle phela nabe seniyayibhubhudla. Engizama ukusho la mlungu ukuthi mina ngisebenzise itoilet njengoba ngiyisecurity nje. Irule yesecurity leyo. Hayi. Khona ke into engahlangana Mntamarishi lana. Mntamarishi wena ufika ekseni kuseyimpondo zankomo. Uhambe seloyilahla kunina. Ufuna ungitshotshona sonke lesisikhathi. Awuhlehli wena. Hayi. Ngiyahlehla phela kodwa kusuke kungasona isikhathi sokusebenza. Hayi, angikuyeke. Onamadlebe uzwile. Uyabona ke le meeting ibingekho phela ngemithetho yodwa phela lana. Okunye ngifuna ukunifundisa khona, ngifuna ukunifundisa ama skills, yabona? Ama skills ukuthi ni communicate kanjani nganodwana. Futhi ni communicate kanjani nami. Enye into futhi engifuna ukuyigqugquzela, i-teamwork. Teamwork. Kodwa uyabona ngithema ngiqhamuka lapha, imbuyazane benibone niyenza la, kuyakhombisa ukuthi hayi, nibambile madoda. Ngiyakuthanda lokho. Kanti okunye ke ngizoni introducela phela lento okuthiwa yini i-complaint box. Uyabona? Ibhokisi leyikhalo. Lapho umuntu ngamunye manje nesikhalo ezoqopha phansi lapho. Uyabona isikhalo sakho bese uphosa lapha. Kodwa phela ungakhathazeki ngoba lapha awuzukubhala phela igama lakho uyabona uzobhala nje ukuthi anonymous. Awumeke kancane la mphathi. Manje isibidingo ukuthi ubhale anonymous if umuntu ungamsabi. Hayibo. Phela la siba u3. Umaha umuntu wesifazana. Nocathi imina lo ngamsabi. Makancane ke Mntamarishi. Mina umuntu esangimsabi uanonymous angizange liphathi igama lakho. Awusangenza usilema futhi manje. Unifana nami ngisabe nocansi. Nami ngisabe nocansi. Angisabe nocansi. Angeke ukuthini baba. Angisabe yazi. Hayibo. Sindele umlungu nomaha. Wakasha mina. Ukasha